kodwa yona kufanele ngiyikhulume ngoba into eyaqhamuka othungweni lamakhosazana. Amen. Batwana basezulwini ngelinye ilanga ngake ngagula, angangazazi ukuthi ngubani. Ngakade nje ngihlanganisa khona la ekhaya, hlanganisa ubaba uNtombela. Kwase kuthi emasontweni amabili noma amathathu ngabe sengiyoshadela ekhaya. Batwana abakaNkulunkulu umshado ngawugcina kade ngisesigcaweni. Amasonto amabili onke ngangazilutho, kodwa ngangibona ngamehlo, kodwa ngakwazi ukukhuluma, ngakwazi ukuvuka, ngadli ngenze lutho. Izanini elazizweno sezulwini ngagula kakhulu, ngiya endabeni yothingo. Mase ngilele ngelinye ilanga, ngilele phansi, kwakuthi njalo nasuku ehlaza, ngithi mangivuka ebusuku ngiyibona iguqile laphana ithandaza. Angazi noma lo mthandazo sakuthandaza ethi Shembe, mengabe wangidalela ukuhlupheka konke kwaziwa uwe. Ma wangidalela ukuthi mase ngihamba ngiyoshada, ithi ngifika lapha engishade khona kuhambe lo engize ngaye konke Shembe ngubeke ezandleni zakho. Kodwa akaze ngone ku-25, akukho lokuncane ngake ngakona ku-25. Angiphaphama ebusuku, emangivuka nje ebusuku ngangakhulumi phela, ngangenze lutho. Elokhu ethandaza nami lokho ngibuse ngibuka insuku ehlaza, inyembezi ke saye lokho iphuma kimi zehla ngendlebe ulele. Ibuka insuku ehlaza ethi hawu le nsuku ehlaza madoda seyishi. Angikhalela lokho nje kodwa ngithi hawu kodwa ingane yabantu ifika nje ngakho kodwa. Hawu ngakho kodwa Nkosi yami ngiloko ngithule, inyembezi zazo ehla ngendlebe. Ukuthi hayi abafowethu sebosala belokhuza bebona ukuthi kwenzeka njani. Yeah. Batwana bakaNkulunkulu uthingo lwamakhosazana lwafika ngelinye ilanga, ngangilele kusebusuku, ngangazi ukwenzakalani ngoba ngangadli, ngangakhulumi, ngangilokhuzana, ngangiyinkinga. Bese kufika isikhathi sokuthi angichame, ngavuka nje ngangikhomba ngomunwe. Buka phela umuntu akazi umuntu la endlini, akalala ekhaya akazi umuntu, wazi mina kuphela. Naye futhi ngiyamqala ukumbonela endlini. Ebese batwana bakaNkulunkulu ngikhombe, ebese nginika indishi ngichame. Ngathi hawu nakho kwachameka, ngachama. Hawu ngaye ngawutfolotho ngalala futhi. Kwaphinda futhi kwenzeka seminto leyo, ngaphinde ngachama futhi ngathi awunako kuyachameka namhlanje kwenze njani. Wathi ekuseni ngabo 4 engagijima phambili, uthi emafika indoda engayibonanga ukuthi ubani ngangilele, uthi hawu namhlanje isililo sakho sengisizwile, namhlanje ukufa ngiyakuqeda kuwe. Ase mvuka sengichama, kanti ngichama igazi segcina indishi.
ngazi uthi leli gazi laqhamukapi ngeza ukushaya umoya ubandayo kimi ukuze uma usuku ungena kulezi zindlu lezi noma ubandayo kuthiwa yini ikhokhona hayi ke kushaya umoya ubandayo kanti kuphuma leli gazi lelivaleleke kimi ama-ekhon yajabula ukungikhumbuza phela ngiyazi lento phela mina ngakhula ngelusa iy'nkomo kuphela bantwana basezulwini kwaba ukuphila kwami unyazo udingo oluthena kimi lokhu kufa okuphethe namhlanje ngiyakuqeda wabe sekukuphela kwakho kimi ngelinye ilanga kuthathwa iy'nkomo zami lapha ekhaya iy'nkomo eziyishumi ithathwe lapha ekhaya ngaphuma la ngagijima ngawubika angisezokulanda okunye ngawubika othungwele nkosazana emangifika laphana bashaya isifuba kathathu ngiyabika mina ngithi mina hawu baba bathatha iy'nkomo zami ekhaya uthi bathatha iy'nkomo zami uyishayela isifuba ngathi ukudideka kancane waphindwa yishaya isifuba wathi lezi zami ngase ngithi mina baba wasethi bazongibona kahle wathi bazongibona bangazi kahle kodwa Nkosi yamakhosi ngicela intethelele ngoba ngathi ukudideka kancane ngoba ngithi mina ngibika iy'nkomo zami wathi lezi zami agcina ngasazi manje kufanele ngithini wayishaya isifuba kathathu kwase kwenzeka inkinga base bethi-ke laba bakithi hamba mshumayeli ngoba usubiziwe ekhaya hamba ngase ngithi mina hawu kuyimina ngihleze ngitshela abantu ngoshembe namhlanje sengizokushiya ushembe ngihambe ngekhaya ngathi awungeke kwenzeke lokho ngase ngithi hayi kulungile ngizohamba emva kwenkonzo yasekuseni ngashaya inkonzo yasekuseni ngangiyanga edokotweni ngacasha ngathi angizokuya edokotweni bangibona kuyantambama base bethi awuhamba ngathi hayi ngizohamba ekuseni ngakusasa ngesonto kade siphuma enhlangakazi kwathi ekuseni nje kuyisonto bamfoneka bathi hey Mshumayeli bathi iy'nkomo zibuyile iy'nkomo kodwa kubuye sekubuya 9 eyishumi kayisekho kodwa sebeshile bathi hayi sihambela emgwaqweni sesilahlekelwa amasondo inkomo esihlangane nayo sihlangane khona inkomo yakithi kwakuthiwa umuntu esuthi sihlangane nomuntu esuthi egijima umgwaqo manje zalahleka-ke wasethi basefona omunye uthi hayi efonela umfowethu kukhona iy'nkomo esiy'bone ziqhamuka ngomgwaqo bayakwazi abanye kwazini ziqhamuka ngasekwazini igitsho ngomgwaqo kodwa bengahutshwa akekho umuntu obeyiqhuba beyigijima nje kodwa singazi iqhutshwa ubani lutheni uthingo luthe lezi zami lwayishakathatha isifuba lathi bazongibona kahle ngelinye ilanga-ke sokufika enye indoda ithi ikhuluma le indoda kwamhlongo ithi lo uMshumayeli wazokuthandaza nje kuphela akayi lapho esiphuza khona eyozi iy'nkomo zakhe ihambe kanjani hawu wathi uyahlupha uMshumayeli ngoba ulibela ukuthandaza nje kuphela elokhu ethi shembe akazazi inkomo ukuthi iy'nkomo zakhe ihamba kanjani baba ngicela intethelelo ngawukhipha u-20 rand ngathi mhlonga sihambe siye khona afike lapho kuphuzwa khona akhipha u-20 rand wakhipha u-20 rand sabathengela utshwala hayi sabathengela utshwala saseyiphuma indaba wathi wavala nawe nomlomo ungakhulumi ngoba kawazi lutho lalela ngendlebe kuphela bese ngiyalalela Nkosi yamakhosi uthi nomunye masebexoxa ukuthi hayi inkomo zalapha kwaMshumayeli zahamba kanjani uthi hayi lapho sahlangana namasosha ayifake amakhongomane amhlophe namayembe amhlophe ney'khindi ezimnyama namasokisi amnyama sabaleka sangena emosheni ngoba ayidilile emgwaqweni hawu ayithi sabona namhlanje ukufa kwethu wathi lo wangikhombisa
wathi vala la wena vala umlomo akhuluma lutho phela lalila ngandlela kuze ngizwe ukuthi inkomo zami ihambe kanjani zabuya kanjani bafica kudilila amasosha emgwaqweni efaka amakhongomane amhlophe namayembe amhlophe nekhindi ezimnyama namasokisi amnyama ase ngibone ukuthi kwakungobani lapha ngathi uShembe wayishaya isifuba nje wayithumela amasosha akhe angizokuqhubeka nokuningi batwana baNkulunkulu ngiyabonga Nkosi ubusiselo mazenezele amen.